Siyabonga. Ikhona indawo emzimbeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu, ngena, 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 indawo isekhona. Sekuntambama, seliyakushona, nankamathunzi asemade wona. Ngena, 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 indawo isekhona. Indlu yomthimba isivunuliwe, isiyagcwala, ngena umenyiwe. Ngena, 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 indawo isekhona. Umnyango nangu usuvulekile, sheshisa ungene, sebekubhekile. Ngena, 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 indawo isekhona. Lo mkhosi ongaka uhlatshelwe wena, owabhunguka usubuya njena. Ngena, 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 indawo isekhona. Osadelayo maye uzokhala, usivulele Nkosi iyakwala. Maye, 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 indawo ayisekho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Amahle Ngcobo. Ngizosho ama-memory verse wami. Eyokuqala itholakala ngokukaJohane chapter 10 verse 1, elithi, "Truly, truly, I say to you, who does not enter by the sheepfold but climbs in by another way, that man is a thief and a robber." Bese kuba uJohane chapter 15 verse 18, lithi, "If the world hate you, know that it has hated me before it hate you." Bese kuba uJohane chapter 14 verse 1, elithi, "Don't let your heart be in trouble. Believe in God, believe in also in me." UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngingezosengisejini, ngiqhamuke eDindeli. Ngizosho i-memory verse yami. Itholakala ngokuka Isaiah 53 verse 1. Ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo yaJehova yambulelwa bani na? Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguSamuel. Ivesi yami itholakala ku-Exodus 20. Uthi ungabulali, ngokuhlonipha uyihlo noma izinsuku zakho zandiswe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nginguSithandile wakaJili. Ngizosho i-memory verse yami etholakala kwiZaga 18 verse 10. Igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla, olungileyo ubalekela kuwo alondeke. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Anele Ngcobo. Ngizosho i-memory verse yami etholakala kuJeremiya 17 verse 5 no-7. Uthi usho kanje uJehova, uthi uqalekisiwe othemba lakhe likubantu. Uverse 7 uthi ubusisiwe othemba lakhe kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Nesambulo 3 verse 20 ithi, bheka ngimi ngasemnyango ngiyangqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami Angivulele, ngiyakungena ngidle naye, naye adle naye. Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. I-memory verse yami itholakala kuLuka 8 verse 21. Umame nabafowethu. Umame nabafowethu. Umame nabafowethu ilaba abalizwayo izwi futhi balenze. Jesu Kristu iNkosi. Thatha konke nginoJesu, konke kunindiva nje, kodwa uthando lwakhe lumi zolo namhlanje lohe. Yebo buhle bokumazi uMsindisi wethu lo, enothando lwakhe lumi zolo namhlanje lo. Thatha konke nginoJesu, ngukuphila kwami la. Nxa ekhona uJesu wami, angesweli lutho qha. Yebo buhle bokumazi uMsindisi wethu lo, yenothando lwakhe lumi zolo namhlanje lobo. Thatha konke nginoJesu, unganele mina la. Nxa nginaye la empini, ngokunqoba konke nya. Yebo buhle bokumazi uMsindisi wethu lo, yenothando.